Y to the C, let's go, yeah. Ngi-Viber nalo-Viber nama ngiphoqa isimo, iy'mpande zes'hlahla zisabalala mayithola impilo. Khona izimo ezenza kugqame mase kunoshintsho, okwazi kudala akwatel'uksala ngapha kushilo. Ukuthi uthath'uhambo lwempil'emnandi ngob'ciko, wasuk'veza ngokusobala ukuthi ak'lulanga ngombiko. Sqaq'ifindo Lempil'engconywana singenamlingo, Mak'zwakal'iphimbo Kmele kuhlala amagama nesindo. Ngisaqala ukubhala beng'nenqwaba yezint'eng'ngazisho, manje nginako uku-analyze ngingafaki into engenasidingo. Ngiqale endlini ngiyi-1 yasabalal'umhlab'isgcino, they say you are what you eat, singawo ngik'hlaz'okwemfino. Kwiy'Destruction ukunawo ukuthi ubani wenzani, Ungafak'nemzamo Kokwakho ukhand'iplan J1. Every time ngivilapha ngiy'Reminder ney'ngane, I try being a good father ngapha ngicrying at the same time. U-BabyMama kuyena wokuqala bemdala, nokuba nabantwana ukuth'wak'Planna beng'ngazi. Uba no-sugar mama nami bengicazi into emnandi, ufunde emaphuth'ami sengiyazi that's life. Ukuba indinali nako ngiyazi bekubhek njani, ukungenzela izinto right achaza uyangithenga. For iminyaka bengidukile ngiqale phansi ngiyibheka, bese ngiyijaja ngembono yabantu now ngiyayithemba.